We are rejecting the government kaSathane yase South Africa. Siya kule ebizwa nge-righteous government under section 235. So according to iBhayibheli makukhulunywa nge-righteousness akulula ukuyibelieve into enkanjalo ngoba umuntu omthembile lo umphathi wejele yabo. But ke na uboneke angithi nami ngisayiyouth ngiyakhula ngingeneke kuleyo assignment bangisupplye uma bengisupplya banginikeza kanje yabo 2 lama box ayi2 eli1 angithi uyabona kukhishwa lokho kufakwe lama mandrakes bese kuba sealed futhi ngeayini. Mina I'm confessing to South Africa, to abomama nabobaba ama parents alabantwana, so that these children may be healed yabo, may be delivered from addiction. Is healing hamba kanjani? Sometimes uJesu mayenza. Welcome to the Dovest Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on sound and camera, this thing is usual. I got my man James, and on my right, I got my man Kanda. Do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership, and also donate our details shown after the disclaimer. Thank you so much to those who are doing that. We really appreciate it. Thank you so much. James, are we on grace? Are we on grace? It's been a while. Ngiyabona. Phethe ama old brand. Bese kuthukile. Okay. That's what ama old brand bafana. Yeah. Hey wabuxa. Hey ngiyithanda le kitting le. Atholakala kuphi? Ama the outfit. The outfit. Ayidla kakhulu. Hey, uzoyimela 6 months training. 6 months training. Oh, ngayimela. Okay, 6 months. Ngicabanga fast day 2 hours. Hayi mawuzoyimela ke kumele ngokusayina isiform. All right. Hayi sokhuluma off air le training. Masugqokele uniform ukwazi ukufasta boma. Angisadlali. Ukwazi ukufasta boma 7 military training. Yeah. Awuvendi utholi uniform. Yenza kuphi azinokuyikhalela military. Hey, dot military mpana. Sibuyisa i-military training so that instill i-discipline. Hey, ngikhalela ukufa. Mina ngiyakwazi ukuzayinela, ngiyakwazi ukuziwashela, wonke lawo basics niyafundiswa manje ku-military training. Uvalo liyakhishwa lapha, kukhishwa indoda ngaphakathi. Then ube ne-discipline, ukwazi ukuhlonipha. Ayikho lento yokubizana ngo-comrade. Umuntu oyisenior. Yabo. So into emoshile even na SAPS ilento yokuthi ku-introducewe ama-cadres. Umuntu afike abe ne-rank akakwazi nokudubula. Yabona, akakwazi nokusalutha, akakwazi nokumasha. Yabona leyo disorder nje. So yena uzo instilla into yobucomrade ilahlekile ke manje i-hierarchy ye-discipline. So we are preparing for our new government.
and lesike sakhuluma ngayo ku section 235 yes self determination. We are rejecting the government kaSathane yase South Africa siya kule ebizwa nge-righteous government under section 235. So according to iBhayibheli makukhulunywa nge-righteousness kukhulunywa nge-government of righteousness, sifanele singene si-clean kungekho into uSathane azosi-accuse ngayo. So njengoba ungibona nami nje ngikule regalia today ngizoconfessa izono zami yabo. I worked for South African prisons lesiyaziwa manje ngo correctional services. Mawubuya ku training before nizo releasewa kuba ne oath of office oyisayinelayo ungena kuleyo oath uyavuma ukuthi you won't violate this oath ye-office ongena kuyo lo msebenzi ozongena kuwo. We are expected to serve with pride, to protect, yabo. So i-episode yanamhlanje nje is about coming clean because we are preparing for a new government. Asikwazi ukungena nokungcola because la kule government ke we can see sonke siyabona ukuthi ukungcola nje it's acceptable, corruption into acceptable. So that is why if sifuna ukuphila a peaceful life engenawo ama-hindrance, a prosperous life, a healthy life, a clean life, you need to start all over again. Good clean slate. Good clean slate. So angeke ungitshele ukuthi njengoba ngiphethe le box wona le asiyipromote ngithi ngeke siveze igama layo. But mangingahlala phezukwayo njengoba ngihleli kule couch mangihleli phezukwayo njengoba uhleli lapha uzobe ubona ukuthi ngihleli phezukwana ngithi. Yeah. So I choose to confess ukuthi I violated my oath of office. La i-confession yami mhlambe ke masesiqalile zochaza kahle sengivele nje nga hayi siqhubeke sesiqhubeke siqhubeke okay okay uyawathanda ama-confession sesibambile okay angifuni ukungena ne-corruption laphana ku-new government yethu. I-righteous government asifuna uku-accuse uSathane, asifuna uku-inherita the past wrongs. If we read Luke chapter 24, Luke 24, verse 47, no 48, no 48, sorry. Luke 24, verse 47 and 48. Luke 24, verse 47 and 48.
Kukhuluma uJesu ne? Yes. And in his name, repentance and forgiveness of sins will be proclaimed to all nations, and beginning in Jerusalem. You are witnesses of these things. Hallelujah. Amen. So King James said, and that repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem. And you are witnesses of these things. So I must lead by example. Repentance should be preached. Now I cannot preach and not practice what I preach. Yabo. Njengoba ngithi ngizorepenta, ngizoxolisa kakhulu, isystem yang swallowed me ku Department of Prisons. Ngisevile mhlambe bese ngiku service sengilanda 6-7 years. I became a corrupt official. I ended up joining a drug cartel. Yasejele. Kune drug cartel lapha. Kune drug syndicate. Ebakhona. So this box yiyo engangiyisebenzisa to collect ama-Menrex. There was ama-Menrex, ama-drugs la. Ma-Menrex. Lawo ma-Menrex, they were from Cape Town, Cape Flats, but also afikela El Dorado Park. From El Dorado Park, Ezegim. Yabo. Umuntu ongithengiselayo was already sentenced yena enza 20 years ngaphakathi. So how it started, uyayibona icathulo zami zicwebezela kanjani. Yeah. So umuntu oboshiwe koyisiboshwa uyak-identifya naye, uyakubona ukuthi nanga umuntu engizosebenza naye. Wena usuke ungekho aware, ungazi ukuthi usekumakhile, yabo. So kuba ne-assignment nje, secret assignment, uyamakwa. Uconfessile kimi after some time ukuthi the moment eba sentenced, he was told ukuthi nanga umuntu ozosebenza naye. So it didn't happen immediately, yabo. Si develop a relationship yokuthi every day ngilethe icathulo zami engizozigqoka zifika sezipolishiwe, ebengizigqokile uyazithatha uzozipholisha, ngizozithatha kusasa. So uyabona ukuthi kuqala i-relationship lapho every day. So uyakufunda, uyakubona ukuthi umuntu onjani, ama-weak points onawo, uyakubona ukuthi yini into oyithandayo. Aloko engingena kancane, ngicela ungiphathele i-newspaper, zonke lezi zinto oyiphathayo azingeni ejele. Kodwa uyabona ukuthi okay, somehow uyacompromise, uyasacrifice. So uloku ekhulisa into okumele uriske uyilethe, yabo. So when we are not aware ngaleso sikhathi. Yeah, so it ended up la njengoba ngike ngashare ukuthi ngumuntu obeyithandela abantu besifazane, yabo. So bayakubuza nabo, how was the weekend, yabo. So he's a colored guy, this guy. But how was the weekend? Hey, amehlo akho abovu ngathi ukhathele, hey, yabo. Yeah. So iplan yabo iyahlangana, iya build up until one day sengiyathunywa ukuthi ngizolanda
izinto zalo oboshiwe lapha. Sometimes wathamba olanda bekusase nama-phone card lawa ka-Telkom, ama-cigarettes, yabo lezo zinto nje ey'khonayo ukungena esikhwameni, yabo. So hhayi-ke kusho ukuthi i-test uma bengithesta bayabona ukuthi hhayi uyalalela, aka-dispute, aka-refuse. Hhayi ngelinye ilanga bangi-invite kuyi-party, uma bengi-invite kuyi-party ba-owner ne-night club, ba-owner abantu aba-rich nje, yabo. So kusho ukuthi njengoba be-rich kanje imali bayenza through drug trafficking. Yeah, so mangifika ngalelanga kuyi-party hhayi ngadideka-ke. Kusho ukuthi kuna 3 ladies ngathi bayalamana kanje, bahle bayacishe bafana, ama-coloured now. So yabona uma bekushaya ngehug kuzoqala lo mcimbi, uvele udideke ungazi ukuthi imuphi ozomkhetha, ngoba oyedwa noyedwa ukuhlaba ngebele nje akucindezela ukuthi, yabo. So hhayi ngagcina nami ngiyikhethela ukuthi hhayi ngizothatha lo, kanti kusho ukuthi le 3 kuthiwe noma imuphi engizomkhetha naye uku-assignment ukuthi kuzoba lula-ke yena uzobe engi-tracker ukuthi the day ngiba-cross uzobe seyazi yonke i-information yami, ngoba lo wesifazane kuzoba easy ukumnikeza ukuthi ngihlala kuphi, if nginamafoni awu-2 uzoba nama-numbers awu-2, yabo. Uzo-tracker everything nje, i-route yami ukuthi ihamba kanjani i-routine. So makuloku sihambe isikhathi-ke, that's when-ke esengitshela-ke manje ukuthi kunento ekufanele yenzeke la. Lo muntu lo oboshiwe wenza i-bail pending appeal, fanele raise ama-funds. So kunento ongayazi-ke la i-system yasejele, even the top officials bangitshela ukuthi sisebenza nabo. Uyambona lo njengoba ehlala la enemoto enje, e-rich kanje, enama-quantum, ile mali yama-drugs, yabo, sisebenza naye. Hhayi akulula-ke ukuyibhiliva into ekanjalo ngoba umuntu omthembile lo umphathi wejele, yabo. But-ke na uboneke angithi nami ngisayiyouth ngiyakhula, ngingeneke kuleyo assignment bangisaplaye-ke. Uma bengisaplaya banginikeza kanje, yabo, 2 lama-box ayi-2, eli-1 angithi uyabona kukhishwa lokhu kufakwe lama-Mandrex bese kuba sealed futhi nge-ayini, yabona i-ayini leyo iyasila la. So mina mangingena nayo le groza ngiyithatha, akubonakali ukuthi ama-Mandrex angithi. Iya kuphi-ke? Iya ngaphakathi labantu abathenga kakhulu ejele, ama-juveniles, yabo. I-juvenile section iyethenga kakhulu ama-drugs because kulula for umntwana womfana oboshiwe mayifonela ekhaya athi mama kufuneka imali kanje, umama ugxumela phezulu, yabo, enza iplan yokuthi imali ibe smuggled in, yabo. So i-youth, ama-juvenile iwaphatha imali kakhulu, yabo. Omama benza noma yini ukuthi bayithole imali. So uma bengena phakathi ayikho kwi-section corrupt njengeyama-juveniles, yabo. So uma ungena esi-juvenile umdala nje, hayi i-juvenile izodila ngawe,
yabo. So bahlale be high. Now ithi mayihamba mabenginikeza 2 ngithi bakhuluma ngokuthi lo muntu mele raise ama funds yokwenza le abhadale le this bail pending appeal. Maye u2 kanje kuthiwa because I'm taking a risk. Leli linye ibox elam ele risk yami. So can you imagine ke maye ngaka lama Menrex eli 1 liu 40 rand. Yabona usize ongakana. Liu 40 rands ngalesa sikhathi angazi manje sokwemali. Half 20 rands. Yabona leyo. So mol hlukanise phakathi 20 rands mali gcwele u40 rands. Agcwele kanje. Then kuleyo mali leyo eyalo othengisayo lo ongipholishela icathu. Bese kuthi le enye imali eyoku restock. Yabo enye eye profit eniyenza. Le enye box ibheke mina i-risk ayithintwa. Kusho njalo mangithatha mele ngithathe 2 boxes elinye ibox alithintwa. So ngicine sekuwumuntu oseyijwayela ke imali angithi yabona. Emotweni kunemali lapha yana ku Cabby Hole. Kulama bhodlela ama whiskey yabona lama avalwa ngento eyibox. Mawukhipha ibhodlela ufaka imali lapha ya ku decorate endlini kanti kunemali yabona iyangena lento yemali yabo. So kugcineke seku add up because bebe manufacturer bayazenzela bane laboratory yakho le Cape Flats. Ngicine sengintroducer ke ne White Star. Khona lele linye drug abalibiza nge-White Star. Dash. White Star. Limhlophe, lithick linga kodwa line star. Lihlukile kunalela ngithi li brownish. Leliana li white line star libizwa White Star. I was the first one to introduce into le White Star. And then endlini uyabona esilingini la kune trap door. La kune giza bese kuba nale mbobo. Yeah, into zami beyihlala lapho yabo. So mawufika endlini ngeke ubone ukuthi ekhona. Then ke why I'm confessing ukuthi sibuya le eVal eVal besenze youth deliverance. Then njengoba besenza youth deliverance uNkulunkulu wanginika a very strong conviction yokuthi in the spirit kunama laws ku spirit and then nakhona njengoba kunama laws usathane uyi-accuser yabo. Kunabantu abane addiction njengamanje njengomuntu yena angibizile kusho ukuthi usathane nami wangimarka yabona ukuthi since lo enikezi i-authority since lo uNkulunkulu emgcobile ezomsebenzisa ethi ngumntshontshe ngumsebenzise ngapha yabo. Then they became addicted labantu labantwana especially youth. Now if I don't repent, I don't confess, uyabona ukuthi leso sono leso sibenza babe bound because umuntu responsible for that bondage owenza leyo temptation yaba accessible akakaza confess yabo. So nginaleyo obligation ke if according to scripture Galatians chapter 1 verse 13. Galatians chapter 1 verse 13. Chapter 1 verse 13.
uverse 13 and 14. Mhlambe ke siphelele kuverse 15. 13 to 15. For you have heard of my former way of life in Judaism, how severely I persecuted the church of God and tried to destroy it. I was advancing in Judaism beyond many of my contemporaries and was extremely zealous for the traditions of my fathers. But when God, who set me apart from my mother's womb and called me by his grace, was pleased. Amen. Iyasivezela ukuthi la uPaul uyaconfessa naye ukuthi ningangiboni sengishumayela kangaka. Ngeke nga persecute the very Christians. Yabo. Wavalela emajele, ngenzani wa persecute. So, verse 15, but when it pleased God, who separated me from my mother's womb, called me by his grace. So, ukubizwa kwakhe kumenza ukuthi ayiveze past yakhe. Yabo? Yeah. Ukuthi niyazi ngangiphila kanjani, niyazi ngangenipersecute kanjani. So that is why ke ministry yakhe ibe effective to open the blind eyes. Yabo. Ukuthi the message mayisho it makes sense ukuthi ngempela kushuthi uNkulunkulu uyasebenza. Mayekwazi ukuguqula lo wayesipersecutor. So the very same person okade esipersecutor usesitshela ngoChrist. So the other reason ye confession ile yokuthi ngisabhizi ngiqhubeka ngiyenza lento. Lo sister lo wesifazana ugcine naye engitshela ukuthi yazini lento yenzayo ayifani nawo yabo. Mina ngiku assignment ngitsheliwe la ukuthi ngibheke yonke movement yakho nje nginama phone numbers akho private nani labantu nje wenza anything wrong they will kill you yabo. So kodwa ke ngicela ukuthi uyiyeke lento. Ngiyaconfessa ngoba sengizwa ukuthi ngiyakuthanda nginama feelings are strong. Fanele ngikutshele ukuthi ngiku assignment. Yekela lento yenzayo. Yabo. Hayi kunzima kuyiyeka ngithi imali sengijwayele. Up until ke before ifika kuma Mendrix iqale kancane ngensango ejele khona lento abathi Aram. IAram yakhona ushuthi insango ifika iboshwe ngesalo tape ibangaka ngearm. Inkinga yenza namba xa confess. Ngiyifasa na. Ngoyifasa ngesalo tape. Ngamkhuza iAram. Athi phuma kulezo zinto. Omunye umfana semjwayele eboshiwe. Manje umfana sefuna ukulethela insango. Uganda. Ngathi yekela insango zabantu. Rapper plastic wrap bese sele tape brown. Ukuthi izoba compact. Yeah. Hey. Kodwa ngitfanele nithola uFadero ozoyifaka. Sayinikeza umunye uphoyisa vele. Yabona. So ke i-system nayo ungena eyenzile out of office ukuthi uzoba faithful. God system ivele corrupt ikuswallowe somehow indawo spiritual leya. So nakhona abasetshenziswayo akusetshenziswa uSathane uyakhetha uyazi ukuthi lo amsebenzisa ukushuthi uphathise something yabo. So lento azobe yenza it's like umuntu oculayo yabona umuntu oculayo makumela igift yakhe iglorify uNkulunkulu uyayibona ukuthi if akakazani noNkulunkulu le gift yakhe yokucula
ithatha ama-crowd angakanani iwasebumnyameni up until i-gift ibe channeled for the glory of God, yabo. So it's one of the confessions yokuthi for the glory of God uSathane ke angeke asakwazi ukuqhubeka athi asifoselele kulabo abafuna ukuyeka, kusho ukuthi bazokwazi ukuphuma ku trap ngoba i-bondage of sin, the moment into lokuyifihlile uSathane uyacapitalize lapho, yabo. So igcina kuukuthi youth yonke ibound because thina sike saba criminally involved, saba corrupt. uSathane uyajabula ukuthi vele nihleli phezulu kwamaqiniso, so kuba lula ukuthi leyo bondage iloku iqhubeka generation to generation. So esinye ngicela sisifunde silapha ku James chapter 5 verse 16. James chapter 5 verse 16. Leso is directed kuma parents bonke laba were affected. Chapter 5. Chapter 5 verse 16. Whom were affected by my evil conduct, my evil behavior, my violation of oath of office. E.T. Therefore, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous man has great power to prevail. Yeah, so here is it. Confess your sins to one another. I mean, I'm confessing to South Africa, to Abo Mama and Abo Baba, my parents, alabantwana, so that these children may be healed, yabo, may be delivered from addiction. Here is healing hamba kanjani. Sometimes uJesu mayenza healing restore umuntu uthi your faith has healed you, yabo. Athi komunye your sins are forgiven, yabo. Sometimes athi you demon go, yabo. Kuya sinama classes lezinto, sinama categories. Any addiction ayisuki without a confession, yabo. So we don't want to inherit ke izinto zaku unrighteousness zobumnyama, because we are preparing for a new government, self-determination. Right? 2 Chronicles chapter 7 verse 14 and 15. 14 and 15. 2 Chronicles. Chapter 7 verse 14 and 15. 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Verse 14 and 15. And if my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, forgive their sin and heal their land. Now my eyes will be open and my ears attentive to the prayers offered in this place. Hallelujah. Amen. So if my people who are called by my name, they will turn to God, turn from their evil ways. Uti, I will heal their land. I will heal their land. I will heal their children. I will heal their homes.
turn our backs on our wicked ways. So that's the only thing uNkulunkulu angilidela kuyo. Akusi joke le ka self determination. It's something very spiritual. So we cannot inherit or we cannot continue singene entweni engekho uNkulunkulu engekho involved, yabo. Because according to his word uthi I will heal their land. Kusho ukuthi uzosinikeza truly a government in a right standing, because we become right with God. There's no accusation. Ayikho claim. Yabo. Usathana azoza ngayo. Abantwana bethu sizobafaka lapha ku training njengoba nawe uthi uzojoina brother James. Yeah, lesa skill nokudlula kule journey God was preparing us, yabo, so that we'll know ukuthi kwenzakalani kuma departments, yabo. We know ukuthi it won't be strange go self determination. It won't be strange. We will know siyawazi ama symptoms, siyazi ama weakness, siyazi wonke umuntu ozobe repenter efuna a clean slate is more than welcome, and a clean slate yakhe iku Christ. Leo past is gone. Yabona nami it's a true repentance. Iqala kuphi uNkulunkulu uxolele mina kuqala, yabo, but akugcine la kufanele nami ngixolise, because khona abantu abahlushwa izingane la sebathandazile, bafastile, banikela, benza konke, ingane still addicted, yabo. Kanti yangena kule addiction ngomuntu obavele uNkulunkulu anecebo lakhe ukumsebenzisa. USathane wacasha lapho wathi ngizosebenzisa yena lo, yabo. So izinto ezi-critical lezi a thin line eyenza ukuthi sometimes ama-changes angabi khona. Right. Ngiyacabanga ukuthi lawo ma-scriptures nje will paint a picture yokuthi it's not like senze show or siya actor. This is a preparation for a clean slate. Yabo. We don't want ukuthi kube I norm. Yabona nje it's normal nje for le government ekhona nje ukuthi balala kamnandi. Yabo. Ubuthongo buyazehlela everywhere lapha abakhona bayadance akumnandi, whereas there's a violation of oath of office. Akubahluphi lokho, even namanye ama ministers awayiboni into wrong lapho, o vice president abayiboni into wrong lapho. Kusho ukuthi nje kubonisa kahle ukuthi it's unrighteous government. Unrighteousness is the order of the day. They are not accountable to God. They are not accountable to a nation. So I'm calling upon great men and women of God, abaku service, yaga SAPS, yaga SANDF, wonke lama departments, God-fearing people. There's a new thing coming. Let us serve God in humility, in truth.
that's the only thing uNkulunkulu ayifunayo uthi the truth shall set you free. The truth shall set you free. So even to the youth, ngiyacela nakhona uxolo. Nami anginayo excuse. Okunye okwenzeka, I had a dream ukuze ngibone ukuthi this is very serious. Sibanga imali nalo mphathi wejele kule phupho le. Sibanga imali and uyacomplaina uthi mina ngithatha iTEF yakhe manje. Yeah. Ngimthathela ama clients akhe akasenzi kahle imali manje. Yabo kusho ukuthi naye wayesupplier e juvenile section. Can you imagine ukuthi umphathi wejele njalo lo? Yeah, so nami sengimbona in a vision. So iyakubonisa ukuthi i-system le ye-drug syndicate lama cartels yinde kakhulu. Yinde kakhulu. Then sesibanga nje le mali, and then masibanga le mali ngithatha ama 100 rand maningi wafaka emlonyeni. Kuqhamuka a female assistant manager. Yeah. Uthi nibangani nilwelana. Yabo. Akekho ufuna ukusho. Akekho ufuna ukusho ukuthi sibanga imali yama drugs. Yabo. Hayi ngithe ngisalalele lapho ke kwaqhamuka ivoice ngizwa la iyakhuluma ethi ke ubudayisa insango. Manje usudayisa ama drugs. Awazi ukuthi ama drugs abulala isizwe. Yabo? Awazi ukuthi ama drugs abulala isizwe. It was like leyo nto leyo ngathi khane kuvuleka iketnis. Yabona makusuka ubumnyama khane ngiunderstanda kahle ukuthi abulala isizwe. That's when ngibona ukuthi kanti lento i deep kangaka. Ukuba addicted. Omunye if uzokwenza hijacking kuma robots angithi usuke esaba ukuze abe nesibindi sokukhomba ngesiphama kudilize. Omunye usuke high. Yabo. So usezobulala umuntu lapho kuma robots. Emva kolokho maybe that person was meant to be a doctor. Useyohlala ejele because useboshiwe imurder. And then mina I'm supposed to take care, ngimrehabilitate. Instead of kwenza lokho ngumlethela ama drugs. What I'm concerned about imali. Making money. Because laphayana nje angikhumbuli nami into engayenza ngale mali yakho. Kwakuba flesh nje. Kube ukuhamba ama night club, kube ukuthenga utshwala obudurayo, ukuthenga ama perfume, ufaka ama sound emotweni, leyo lifestyle leyo. Yabo. So ayina profit up until I realized ukuthi I had to ukuthi ke ngiye lapha kule trap esilingini. Because before ithule le voice ithi kimi hayi awazi ukuthi ama drugs abulala isizwe kodwa ke qhubeka uzobona ukuthi uzophelela lapho. Uqhubeka kwakho kuzoba nokuyisola phakathi. Yabo? That's when kwamele ukuthi ngiye lapha phezulu ngiwabuke manje yabona lama pack mangicabanga imali yakhona ukuthi ama 40 rand angaka. Yabo? Because mawungena ku uniform kunele tunic, ishirt le tunic. Likhakhi so. Mawafake la kuyi short sleeve. Lo gadile gate ngeke acabanga ukuthi uphethe
ama-drugs uzobona ngathi mhlawumbe tissue yabo because kula so from le pack uloku wangenisa kancane ngale plastic elingana nama coins yabo every day ufaka every day ntambama uya collecta mosiyolanda icathulo imali yakho isilapha ecathulweni suhleka wedwa yabo kanti ubusy ubulala isizwe so yes ngicabanga ukuthi nani niyayithola picture maybe nani nizofunda ukuthi kubalekile just to confess kuyakulapha nawe yabo kuyakulapha nawe uthi confess your sins one to one another. Yeah, so parents, please forgive me in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Yeah, ukubaleka konkonfesa madoda asazi ngeke uconfess. Ama-confessions wami nami. Nami ngwami. Yes. Asivali ishow. Siyivale ishow. Ukhuluma izinto ezokufaka ey'nkingeni. So ngcono sivale kuhlukwane kusesemnandi. Yabo. So nje siyacela ukuthi leyo mic switch off. Yabo. Wena ungabisaconfess impela man sizokutshela thina mase ku right sizotrainwa yithi usungadede la nkalakatha manje. No, thank you so much Babu for coming. Really appreciate it. James, are we out or what? We are. Yeah, we are.